naku nemenayiti mana mabheni mabheni. Alright bafowethu ngiyabingelela elami igama lami ngosiphiwe ngokwantombela bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze uthola okuningi kwenzakalayo ziningi ke izinto esidila nazo la ekhaya njengoba ke solve inkinga zabantu sikwazi ukuthi ke sibasize abantu ke abathungatha abantu uthizene abantu abadinga inkinga abantu abadinga ukusolvela ngeenkinga thizene sikwazi sibasize lokho ke kuzokusiza ukuthi ke uma usubscribe uzokwazi ukuthi kuyibeke ethubeni lokuthi ke experience ezinye zezinto owawungazi ukuthi ke zikhona nemhlabeni noma zake zenzeka ezinye futhi ungathola ukuthi into nje ubhekene nawo lapha ekhaya njengoba usibuka nje kodwa uyabona ukuthi ke mhlambe ukuphuma kwasisi oyedwa azokwazi ukuthi esho lento le nawe mhlawumbe uma usulandela mhlawumbe udaba uzobusukwazi ukuthi ke usizakale ukuze ngoba phela inkinga mhlawumbe obhekene nawo njengamanje singakayike lapho nganza kwethu khona ke lapho okuvotwa khona ngisiyavotelwa ke channel yethu le enkulukazi iya inominatiwe lapha kuma SATMA Awards umuvotela ke njengoba ke si nominate kwi category ethi ke best traditional YouTube channel lapha kuma SATMA Awards le award ke kumele sibuye nayo umuvota abafethu kulula kakhulu ubhala nje uthi ke 052 SATMA 19 kule number ethi 32436 yabona into elula kanjani SMS ibizwa 150 ungavota noma kangake ukuze sikwazi ukuthi le award sibuye nawo noma nje ngosuku nje ungathi 10 nje ngosuku nje lokhu uyifakela nje o10 koshalo lasuku lo le award siyiqukule simashe nayo njengamanje ke usithe kade sengibhalela angiphinde ukucacisa futhi ukuthi bafowethu baningi abantu abangishayelayo ama calls abanye bayangibhalela nibaningi kakhulu bafowethu ngogcine ngifikile kunina ngiyazi ukuthi omunye uthola usuke ngibhalela ngoba esuke eqondene naso simo njengaleso sikhathi leso usuke efusa usizo ngaleso sikhathi kodwa bafethu baningi abantu abaphambi kwakho baningi kakhulu njengoba wabona nje ama video sesiwabukile adlule mhlawumbe uthola uthasha ngo 300,000 wama viewers labo bantu aba 300,000 ngeke ukuthi awekho abantu abawu10 noma abantu abawu20 noma abantu abawu30 abangangishayela abanenkinga yabo so baningi kakhulu bafethu abantu abafuna usizo abaningi kakhulu bafethu so ngicela understand uma ushayela nje lingabanjwa noma ngishayela ngithi linda sobona ngoba sobona so njengamanje ngibhayile usisi kade naye wayesengishayela sisiwami khamba kanjani ngiyaphila njani siyaphila sisiwami khamba uba igama lakho wakaba isibongo uNonhle waka uzwayo yeah Nonhle nawe kade usungishayela bakithi omunye ngeke ngisho ngithi wawungibangela isicefe entombi kodwa ke omunye wabe sengishayela impela lokhu ngiqhulula nje ngeincengo hayi sibonga usizokwazi ukuthi ufike nangina because kade ngangikubangela udaba lakho sisiwami sisuyi wangi saxhumana ke nosisi wangishaye usisi washo ukuthi uhlushwa ke enye ke inkabi eyisebenza emateksini utaxi driver ke lo Zolwa ngiyacabanga ukuthi izolwa ke impe enzima kakhulu kodwa ke sozama ngoba siyakwazi ukuthi ke singabantu abalayithe kakhulu abahamba futhi nabantu abagadayo yabo sisi ke wazaliswa ingane wazaliswa umuntu driver ingane umfowethu ke emva kwalapho ke ushuthi wayisupporta kancane ingane emva kwalapho wahlushwa ke omunye wabantu kusho mhlawumbe wayesehlala naye lo muntu lowo owayesemhlupho usisi njengamanje usisi ke wagcina sebenqamukelene ke nalombhemu lo kusho mhlawumbe ngenze ukuthi washintsha ngisho inamba wenza yonke into kodwa ke sizozama ukuthi njengoba sesibhalele nje solisukumela udaba simthungathe umfowethu simthole sisiwami awuchaze sisiwami udaba lakho lonke ukuthi umfowethu ubani wakwabani nadibana kuphi nendawo yonke nje into nje wamitha nini ingane kanjani Okay uGuy lo bengihlala eHillcrest ngisebenza eMcDonald's so ezinabazi ukuthi hayi sigibela bona otaxi driver basithatha basibeke lokho ngibangela isicefe lokho ngibangela isicefe ngishela ngagcina sengisiyazi ukuthina angimningi ithuba sathandana ke futhi uthando lesibele right ngingakaze ngimbambe ngifebela ngingakaze ngimbambe iphutheni like besi right until ngize ngimithela ke ngamzalela ingane intombazane yinhle ingane yethu uyisupportile lo ngane until ugcina ukuyifakela imali last year ngo December
kulo nyaka nje the whole year since January ngiyazondlela ingane ebeyifaka imali last year la kulokho yazalo beyifaka imali iyondla kahle ingane udumile ke rank uyaziwa lapha rank ngisengithi ngiyafika ngelanga ngiyomfuna nje bade akayifaka ngoDecember ngathula ngathi hayi mhlambe usayizale useqala umsangano lo wenziwa abafana neminyango January ayingathi singiphike phela khona yabo ngombheki mengifika ngezokuthaya akasebenzeli khona udumile nje ngizwe angazi ke nokuthi usabiza ngegama lakhe because igama lakhe la kusihle alidumile alaziwe laziwa yimina ngoba phela yabo nabakubo igama dume ngalo lakhe beziwe ngale rank bambiza ngomsobho bathi umsobho yakapaka shuthi ke nakumise zwakapaka akasabambeki ke shuthi sebalekile angazi kodwa nje bengifisa ukuthi ningitholelene guys because yabo manje nje bangangisho ngisebenza eMcDonald's wangiphelela umsebenzi eMcDonald's angisasebenzi ngihlele ekhaya kumanje ngazama ukubamba eKFC I think 3 months awaphina ngiphelela umsebenzi angisebenzi kumanje and ingane iyafunda siqalile iyafunda ecrash so ngiyamdinga usho ukuthi umfowethu umsobho wagcina ethenge ingubo kaKhisimusi wagcina efaka imali akayithengi ingubo ufaka imali mina bese ngiyabona ukuthi ngimisa kanjani kuleyo mali yabo bengafani nokulala 1000 ebelifaka then nothing because akasafaki lutho akusekho lutho manje ngenayo before beyondla ingane nge1000 yabo kodwa ke even iuniform akayithenganga umsobho cha akayithenga ngithengwe mina phela ingane ngene ngoJanuary thengwe mina uniform manje umthungatha lapha ke usesha lapha bathi kwenzakale njani ukuphi umsobho bathe wavele wamuva angazi mhlawumbe sesebenzela kwamanye amarenki noma kwenye indawo angazi because sakasashayelela ama-taxi la because ngiyabuza nalabo abashayelele ePine Town ukuthi akekho yini abahlangana naye bathi cha abashayelela kwezinye indawo bathi nje abakaze bambona angazi ukuthi wasuka la eHillcrest waya kephi nendawo kodwa ke umuchaza mhlawumbe isiphi izathu esenza ukuthi mhlawumbe egcine esengayinakekeli ingane mhlawumbe amantombazane bese maningi because mina I think ngathola ama calls nje more than 2 amantombazane abesethana nawe lokho ngitrainisha ukuthi angihlukane naye mengahlukani naye ngizoyibona ukuthi ngoba ngimtshela ukuthi mina angisena ndaba naye umthatheni but meke ukuthi uzo support ingane yakhe because mina ngubaby mama wakhe yabo so meke ukuthi uzo support ingane yakhe it's fine with me bona bangamthatha bangenza noma yini bangaya noma yiphi I don't care but yena aka support ingane belokho ngitrainisha amantombazane njengoba ngisho sabe more than 2 amantombazane lokho ngenela ama calls yabo so angazi ke manje ukuthi igcina akahlapha ubalekela intombi zakhe lezi bese ziningi phela bese yisoka lamanyala la endaweni angani ukuthi intombi zakhe noma inkinga ezinye noma abanye abo taxi driver angazi manje uzivela nyamalala manje na wangamthinta yini mhlawumbe umtshela ukuthi hayi mfethu baby lapha sekunento kanjena ukhuze phela ibiringi ifoni izithulele akayibambi akacabangi nje ukuyibamba manje ke singena voicemail angani ukuthi uyiblockile number yami because iringa akayiwani ngene voicemail I think uyiblockile number yami I don't know because before ibiringa izicishe ngabantu manje awuzama ukumthinta mhlawumbe ngamanye amafoni ngangazama yangabanjwa still azange ayibambe angazi mina kwenzakalani because bengayona umfana nje ngempela bomsophe bengikho nje mina ngimazi nje yabo nje ngihlangana naye bewomunye umuntu and ushintshile nje esukeni waba into engayazi usakwazi kodwa lapha ehlala khona ngiyayazi indlu yakhe akekho sengiye lapha many times akekho hayi bafowethu akezame mhlawumbe ukuthi sizokwenza awukodwa awuzama ukumthinta mfethu awuzama ukumthinta okay let me try awuzama ukumthinta mhlawumbe lingene njalo bafowethu ngenhlanhla hey awisobho madoda ngabo umsobho wani sobho emfene ngathi umsobho yakapa shuthi la mina agcine ekapakele ngakimi ke asazi awuzame kodwa bakithi azukumzama nje umthinta mhlawumbe njalo simthole awusazi ngishayise vungo ba ayibo mfethu ngisayazi ukuthi ngagcina ngisevile agcina ingayisevanga yazi umuntu menginyanyisa mfethu uyamblock unblock unga understand ukuthi ithini into yakhe yabo awuyidle nje imali engane nje eqolo sesibona Wi-Fi cloud awuna yangena namba kamsobho hey hayi ke njengoba ngikutshela nje yenza nje
Awukodwa at least ngoba ke bafethu siyangena. Okusho ukuthi somthungatha kahle. Sho mhlawumbe ukhona unembeza okhona ke nisobhoristo. Iyangena. Ngono ke namhlanje ringena ka 3 nike. Hlezi ringa kayi1 icimi. Bafethu ake sithi mhlawumbe usisi ngizobona insuku eziright then sokwazi ukuthi mhlawumbe ke mase sesiyitraceile inamba samthola ukuthi ukuphi so bese sigasela khona nami njengamanje ngizozama mangisuka la ngiyothinta umjita la ozokwazi ukuthi ke asitracele inamba bese ke asitholela ukuthi mhlawumbe location yakhe ingakuphi nendawo uhlala ngakuphi nendawo okwamanje nje siza nangusisi akwazi ukuthi ethole ihelp lento ekuthiwa ihelp uyayizwa lo nto leyo ingane isina ngakho manje ingane hawu nkosami sekhulile 4 years mfethu bakithi oyihamba iclash yes hambe crash because phela nami ngiyavuka ngihambe ngofesa yabo yonke le bonto ngibambe la kubambe yakhona wena kahle ubungeke uzube na inkinga ukuthi lapho usebenza benze benandaba nje manje ngiyaphela lama ngisebenzi ngeke ngithi ngizama nami ngala lokho okuncane ngithola wengane futhi ifuneke idle ifuneke esikoleni ifuneke ibe nama sandwich yonke leyo nto ngiyi1 kanjani animfune nimbuyela naye ngathi futhi ngingamthola Jesu ngiyamfuna ungamshaya phela bafethu njengamanje siyaliqala uhambo nosisi sifuna umfowethu umsobho mfowethu ngoba le video ngeke siyikhiphe mhlawumbe ubuzokwazi ukuthi ubaleke sizolokhu nje siwahlanganisa ngokuhamba kweinsuku njengoba insuku lokhu ihamba siqhubeka silisebenze lo daba lakho msobho qhawe msobho qhawe siza kubamba siyabona bafowethu ngiyabingelela it's another day olunye lo suku namhlanje but ke njengoba bengithemsile nje ukusho ukuthi ke sizokwazi ukuthi ke ngithinta ama-ITs labantu abasesha ama numbers abantu sikwazi ukuthi ke umfowethu umsobho usisi abekhale ngaye sikwazi ukuthi ke silungise udaba lakhe but ke ngifuna nje ukwenzela icall ukwenzela icall Ngikwenzela icall ngifuna ukubheka lo mjitha lo we-IT yazi kilo esimsebenze ndawonye bafethu ethama nginayo bafethu ningakhohlwa hlala ukungivotela kuma Satma Awards nginominate wemuvota nje ubhala uthi 052 Satma ngo capital letter njalo Satma capital letter bese ubhala u19 052 Satma 19 kule number 8324336 ngiyabonga nathi ngifanele ngabe ngifana ngoWhatsApp cause i-airtime anginayo i-airtime I don't have airtime Simuze lo mbhemu umuntu uzothini Hello. Kilo khamba kayani? Sure. Hey bro, how's it my man? I'm okay. Unjani wena bafu? Mfethu ngiyaphila mnganami. Uyazi phela. Akusakazi mnganami. Ngikhona. Ngifuna Ngikhona. Ungathini? Ngifuna ukunikeza isipani la mfethu, hey. Isishesha kodwa. Angazini mengena ucingo lakhe ayingenzeka ukuthi imali. Mfethu isipani esisheshayo ndoda, hey, siyashesha. Alright. Mfethu khona inamba engifuna ukuthi ungilandelele yona mfethu yabo. Oh, okay. Yomunye umjita khona umjita simfunayo mfethu kodwa kuyona into embi mfethu cause njengoba ngishala ama shows nje lawa mfethu khona umjita osiso owacomplaina ngaye mfethu ukuthi akasayi support ingane yabo so manje ngifuna ungilandele yena ngoba uthi akasahlali lapha ehlala khona Hayi ayikho inkinga ethi.
bese sibasenkingeni. Yeah mfethu awubhale le number noma ngizokusendela ku-WhatsApp so that mhlawumbe ngeke ngikwazi ukuthi ngimemeze la emoyeni yabo because ngiyayiqopha inkulumo le. Oh kodwa kunga right mekuthi ubhodi lo hujwayo usebenza emakhampanini right yabo. Hayi usebenza eTexini wena ngilandelela inamba nje wena yakho ukuthi uyithungathi inamba ukuze mhlawumbe sibone ukuthi mhlawumbe ungakuphi nendawo because wayisebenza eHillcrest lo out yabo. Oh hayi mekunjalo inkinga labantu bamatekisi abajwayele ukuphatha ismartphone koba lula mekuthi uphatha sona uyivulile nelocation ngakutracela kodwa labantu bamatekisi bajwayele ukuyiphathela osigedlemba but ngizokucheckela. Wahle baphucuzekile abantu mphandle ke mhlawumbe makuyikho ehlaka awuzame kodwa dokusendela manje na inamba sekuthumelele yona. Oh right vele ungavaliki mfethu ngoba vele ngihlephe kwayicomputer la. Yeah alright angiseshela qhawela kithi fast mfethu ukuqonisela nami mawuqeda nje mfethu ngizokuqonisela imali because lo mjita lo bengifuna ukuthi mhlawumbe simvale. Hayi ngenzela ukukela futhi mekuthi uphatha usigedlemba ngempela. Yeah. All right. Hayi ngathi kuyalunga. Yeah. Hayi ngiyamthola. Ilocation yakhe njenga yeah. Uthi ukuphi? Imkhomba lephezulu. Imkhomba kolindelana. Oh yeah. Yeah, imkhomba kolindelana. Uzuma. Uhlala kuphi? La hlala khona ume. Ithi phone ikuphi njengamanje mfethu? Ithi phone ikuphi njengamanje? Ithi uselindelana, ila imkhomba khona. Oh, manje lento isendwa kanjani lento le? Uyakwazi uyisende noma mhlawumbe kumele sihambe nawe yabo into enjalo? No, ngizokusendela exactly la khona njengamanje. Imishintsha after 10 minutes ngizokutshela ukuthi sishintshile sekwenye indawo. Yeah. Alright. Yeah. Alright mnganami. Ngizokusendela live ezothi ukhona, alright. Yeah, alright kabi yami. Danko. Shapo ke mnganami ngizokusethela manje uqinisela manje mfethu isako yezwa. Ayikhala. Shapo. Nangu nomjita lo. Hey Kilo. Hey Khawu. Ngithi ngilungisela ukuyakhona lapha na mfethu yazi. No, phuthuma kwenye indlu la kune address lavela khona. Phuthuma nje manje ungabusayibambezela. Oh, phuthuma. Alright. Ukusendela la sekho. Alright Khawu. Eish, alright kabi yami. Hayi phuthuma Khawu, i-address ngisenda manje. Ayi kwamanje muntu hey. Shapo ke mnganami. Ngizame bafethu. Nodlula ngithathe usisi bese siyakhona siyohlasela. Hey, ngathola izadlila ke lapha hey. Bafowethu njengoba ngishilo ngasho ngathi ke iIT yami iIT yethu isisitholele yasho ukuthi ke cha impela ikhona la ngemumva lapha esikhona khona ngiphuthume nje ngamawala impela ngihamba ngawolanda usisi ngasho ngasisi wami akasingene la ngaphakathi sibone ukuthi ngempela ingabe yethu ngeke yini siyithola sambe yena umsobho kuze yethu umsobho cha ngakheqele nakhunjani ngakheqe inkunzi yethu umsobho anithenga othenga la inkunzi yethu umsobho kodwa kumele ngabe sesiyibonile itekisi noma mhlawumbe ufike ngeenyawo mhlawumbe ngenzeka ukuthi uyifikele ngeenyawo kumele ngabe sesiyibonile itekisi
Usondele ngala zwide. Sobona. Livaliwe newindi lapha. Mhlawumbe njalo ivalele njalo lekunzi le. Uthi ngifonele umjitha yazi. Ngifonele umjitha lona. Anzanga mkhulu. Ayilutho simthole sifuna le nkabe ehlala lana. Oh usihambile umucabanga ngoba kade khona la. But hayi ngizomfonela mkhulu. Balance insufficient. Sengikhohliwe manga. Ngithinte ngoWhatsApp lo mjitha lona isho yabo shelo umhlaba ke phela manje mawunje. Ngani ngifonela ngeyami ifoni? Awuzama umthinta mfethu, awuzama umthinta. Uveze inamba yakhe. Uveze inamba yakhe. Uba Lo uzomfonela. Oh hayi ngizomfonela mina khululekayo. Umfonela mina lo mjitha. Yeah. Ay. Hayi boy declare manje. Wayideclare manje lo mjitha lo. Yini manje? Bambe ifoni phela kilo. Hayi bambe ifoni. Indoda yini ngempela? Hawu. Bambe ifoni ndoda. Ayiwazi vele usithumela endaweni bese jinga ngeni ifoni yayo ingayibambi. Ayikwazi. Hey cha uhamba yani? Hey kilo. Oh. Mfethu ngiyakubheka lapha ngisakuthola indawo manje. Anqesi ifoni ikanga ngengane la. Manje lenkabe siyithola lenkabi lana mfethu sithumele khona. Oh ayisekho. Awuphinde usibhekele mfethu ayiyabona ngeke ndoda. Awu nqesi sethi nginibhekele manje. Alright inkabe ish. Hayi ngivala mfethu. Hey ngeke yo. Oh nayi iseduze kwaleni khona. Oyiseduze kwalapha esikhona ikubi nendawo. Omakhelwane la ngoba phela khona lapha kuvulwe khona. Hayi ngathi phela ihlehlile kancane mhlawumbe 1 minute ukuya khona. Oh 1 minute. Kodwa Oh angisendela lapha ethi vele siye khona manje yabo cause ayingeke lekabi izozimuve lekabi la lokusibangela wena isicefa ayesambili. Yeah. Isimoshela isikhathi lenkabi hey. Usasisibambile madoda. Ayani ngempela. Hey. Ngabe bese siyibhadamile lenkabi lena. Sisungangena noma kuphi sisi hayi. Yeah. Hey, bese siyibambile. Hey bese simbambile phela umuntu lo. Kodwa ke ngoba sesitshelile mfethu ake sihambe siye khona manje fast. Ivale izitho. Ya ke sibone ukuthi two hiyo le mpahla le two hiyo le ngibona hey khamba kanjani cha ya khamba kanjani ya ngisakwazi qhawula kithi asangiboni ngikuboni cha ya hayi mina cha so igama lami mina nguSiphiwe mfowethu ngokaNtombelo yezo ya mfowethu sambe mfowethu shutha abantu sibabiza ngendaba yempilo yabona
manje amseningihlasele ya angithi yabona ke irank bethi libaleke kakhulu ke irank yabo ngoba irank vele lapho khona sifuna ukuthola khona impilo kahlahle yerank ukuthi kuphilwa impiloni yabo ya so ingakho ke nawe ke sikuhlaselelana ke qhawela kithi yabo Nkabi kaze ngenzeni ke manje Nkabi ya kodwa ke qhawe mhlawumbe ngoba cause abantu masibashutha kanje siyabanikeza imali yabo nje buka nje nawe usoyivukele nje ngo400 yabo ukuthi nje uzochaza impilo yakhe uthi ngivele ngikunikeze qhawe so that uzobona ngempela yabo ukuthi ayikhiphi qhawe ayikhiphi qhawe nathi kahle wena ya ke phela qhawe into kanje impela uzinkinga uzoyithola masiqedile okwamanje ngabe kubambisa nje u200 sengizobuye sekunikeza komunye yabo ya so nje ya yabo ukuthi ngeke usalibambisa okisi namhlanje angidingi lutho bafu ya qhawela so kodwa phela kumele ngivule ngonemenadu ukuthi izinto ihambe kahle so nje qhawela kithi bekuzoyibuzela nje mfethu ukuthi ubani wakwabani mhlambe kudabwa kuphi nendawo futhi mina ngusihle mfethu ya yoba isibongo isibongo mfethu akanzuza mfethu isibongo awu maqhoboza ngumshazi kamaqhoboza inkoze efuna ukukapa yabona ke wena ke inkinga ke uwavela wakithi ngoba phela mina ngwantombela ngithi angiphela isiqhamuka kunina kahle kahle ingakho ngilethela imali mfethu yabona ukuthi bekuzwana amagazi bekuzwana amagazi nofowethu so mfethu so qhawela kithi mfethu udabwa kuphi nendawo phela mina mfethu intaba wamhlaba lingana kanibela yayi kanti uphethe umuthi hayi angidlali nengane abo nje angibeka kanje uzobona makuyaqala nje yaduma ngakutshela ya so bayingenela so qhawela kithi uqayini vele ukusebenza khona la ngalana ke lindelana lindelani mhlambe nini lesikhathi ngabo December December lodlule ya uqale ngoDecember kodwa nje kahle kahle ubusukaphi besafuna imoto kahle nje ngiqale kahle nje ngabo January lo sezinto ubusukaphi uzofika la elindelana mina ngade ngishanga la ko Hillcrest ya hey cha unomlando omuhle lenkabi nomlando omuhle lenkaba mfethu yokudriver so qhawe Hillcrest ususwe yini khona ususwe yini Hillcrest phela mfethu uyazi nawo amashayela amatekisi mfethu ukuthi sihambe sishayela amatekisi indawo masubona ukuthi akusahambi kahle nawo kubuzwe kwabafowethu noma ngingagcwele nje ubone ngathi akusahambi kahle nokuphanda la sekuqala ukuthi impela abantu face bayashoda yabo sesifuna abafowethu phela sibaninga shell soda sifuna abafowethu abahomkhaya kancane bafo sifuna abafowethu laba homkhaya saze emkhaya mfethu uzama itoho lapho yabo kuyokuthi uhlala lapha ngithi ngale ko Hillcrest bengiqashile senase ngithola ke imoto la ilindelana hawu ngimuva nakho konke nakhona futhi la mase ngibona sekuyabheda futhi mase ngishishi umzila futhi ngishisha nayo yonke into yami kodwa qhawela kithi okhulu kunakho konke mfethu ngiyengibezwe bekhala mfethu ngapha esiketini iketi ikhala zithi ayiniyashelana kanjani lapho cha phela uyangibona nje nami mfethu okamona apho uDriver test ogqoke shethela imhlophe mfethu wazi bayabala ithina ke inkunzi ke esaziwayo impela ukuthi hayi akudluli lutho ahlala ngaphambili nje konakele ngana kwethu hayi awudluli lutho manje ubona nje ngesisangani manje ingane izingake ingane ke kulo mahlala ngaphambili ke lo phela mfethu uma uyinsizwe uyazi nawe ukuthi kumele uwandise umuzi wakini bafo lokho akubuzwa ke lokho bafo kodwa ke izingane kanjani kuzona uyayisupport abafuna isupport ingane ya zonke hayi zonke mfethu kodwa ke unegalelo right here mfethu yabona ukuthi uyayisupporta zonke izingane mfethu ngicela ukubambisa la qhawela ngoba phela nina esikhathi esiningi igenge le yamatekisi yaziwa mhlawumbe ngabantu kuthiwa abondle isikhathi esiningi yabo okusho ukuthi umele irank kahle ngokodla mfethu ukondla mfethu siyodla phela basebedlala ngathi phela abantu wena mfethu bafike besithande mase besithandile mfethu wangayikhipha imali nje noma isonto elilodwa noma ilonyanga eyodwa sokuhole ngayo hawu sekuyinkinga ke irank yonke manje usuzohamba kuthiwa usibani kukuthi kanti hayi akunjalo mfethu wena nje ayikazi kweqa inyanga uyaqinisekisa lokho ukuthi inyanga ayikazi kweqa mfethu ungayikhiphi nje imali komama bakho beingane zona mfethu ngiyabalansisa phela noma yeqile inyanga kodwa ayipheli lona ngingakwazanga ukukhipha kodwa ngiyakhipha kodwa ngingibalansise phela nami nje ngoba kuyenzeka phela ukuthi nami mhlangkhona kodwa nami iziningi inkingi nasekhaya bayifuna imali yabo manje wena mfethu kumele nami ngizama ukuthi njengoba nasekhaya beyifuna imali phela mhlambe letseni mhlambe bengizoyikhipha kuleli isonto leli
mhlawumbe ngabe ngisakwazi ngoba phela sihlezi nasijayela imali ethu ukuyithola ngamasonto yabo mhlawumbe ngikwazi ukuthi ngiyikhiphe ngelinye isonto elilandelayo hawu emangakwenzanga lokho ujwayelise kuyinkinga ke lo muntu osuthana naye useyokukhomba irenga kanibone njela nje kunje manje lokho ngeke ukuvimbeke phela futhi mawuyinsizwa vele kumele mawuyinsizwa ube naso isicu zokhona uzokwazi nawe mfethu ukuthi unyakaze hayi ngiyakuzwa qhawula sithi ngiyabonga mina qhawula kithi ngendlela mfethu ochaza ngakhona qhawe kodwa khona ngizofuna ukulandela ublink wethu umlandeli mfethu uneminayidi qhawe uyabona ngoba iqhawe lami leli lolanda nje into ebanda mpo uyayazi ebanda mpo yashava uneminayidi hayi mfethu ngiphuza wena impela mfethu hayi ngoba lokho ongadlwa nayo inja ngilokothi angibhalelelani hayi mfethu ngeke mfethu ephaketheni hey obuyasha shala ilivala kanti siphuma kude bafo kude ekhaya kumele mangifike ngiphuze ekhaya ngazi uma ngekhaya ngithenga ibhodlela lezinsizwa ngifike ngikwazi ukuhlala insizwa lapha ngasemakhaya ijabule ngoba la ukulandela ngempela uneminayidi ngempela obanda mpompo bheda kakhulu ushaye nje manje uneminayidi umubanda ngempela ushaye nje amaglasi angakanani nje uwashaya nje fast mfethu ngeke nje phela uyazi nawe mfethu into emnandi yaphinda yeyodwa yesibili nje hawu uziyakhala eqhawe naku neminayidi mana mabheni mabheni hey wenzani ubalekelani hawu iqhawe libalekelani iqhawe libalekelani iqhawe mana mntu ome ngale qhawe ubalekelani qhawe mfethu hayi lo muntu nilethe umuntu orong la hayi uba umuntu urong kanjani qhawe ngoba ungafuni ukondla hayi mfethu lo muntu lona mfethu lo muntu lo ngamenzela yonke into lo muntu lo naye wayinkinga lapha eqhoma bedlu ngiqhoma yonke into lapha kanjani lethe manje mfethu imidla imali yami ntombazane mfethu imidla imali yami mahala kanjani imali yakho imali nobisi wesihle imali nobisi imali namaphempa sengane 1000 ukufaka madoda ngeke khohlwa qhawe ucela ubalele lezi zinto nje zowu2 ungakayifaki ingubo nenye kodwa ntokazi mina uyazi nawe ukuthi angivelanga ngabaleka wena waqala ungenza ingibaleka indlela owenza ngayo izinto ongasenzi ubalekela mina kanti sihle kahle wena umuntu owayengibalekela ngabaleka amantombazane bengifonela ke ngitreadnisha phela amantombazane mina ngihlangana namantombazane okwakho lokho niyenazana mina ngikwazi lokho ukufonela amantombazane ayisapho inamba yami ngazi ngani phela mina ngithi masilele niphenya amafoni ethu la kusuvula msobho qhawe msobho kanti anithe wena umsobho uyazondla ingane zonke yonke into right ngiyazondla ingane mfethu kodwa lona mfethu wangenza into ebuhlungu ugcina nini yami kuyona waqoma mfethu udrive ethi angiqashe naye mfethu siqashe naye kanjeni musu uqamba manga msobho ukhohliwe yabo mtha ubalekanga lapha ya bengizo understand yabo kubaleka kwakho khombisa ukuthi unamanga lento oyishoyo musu uqambela namanga phela ngeke nawe ungathuki ubona umuntu okade wamgcina sengiyispoke manje ngiyameqhamuka mina abantu bayabaleka cha nonhle khuluma nawe iqiniso ke nami ukuze ngikhiphe iqiniso angaze ngifebele wena kanti uZulu lona wayeqashe la eduze kwami lo ungangijwayeli kabi ungafuni ingene la isekusini uyezwa yini edala ukuthi ungoyendla ingane noma kuthiwa ngisebile yini edala ukuthi ungayondla ingane because nawe phela busingajoli phela wena nami ingane mfethu yami manje usupport ingane ingane hayi mfethu indlela ayenza ngalo umuntu lona ingane yenzeni ingakho uyanyanyisa wena inkinga yakho womfethu yabo mina lapha mina mfethu umuntu ngimenza ngisupport ngalo umuntu even mase support nakubo mase nje mina nginyone nyamasi osho sekhaya sondlwana le 1000 lobulifakela ingane yakho sondlwana ayilona mengifaka i1000 kuphela le oyibiza ufika emali 1000 ongifakela yona for sure imali esokiswe na uthinta umholo wakho ungazongijwayela kabi khola wena nongicela imali esokiswe nokholelayo bungathinta umholo wakho imali esokiswe libungifakela yona wena mana uyimisele kodwa ngokusupport ingane qhawe awuhlangene noma wengane manje uyimisele kodwa ngokusupport ingane hayi ingane ngayisupport phela ingane phela yinakhunja zakho lezi hayi ingane yinakhunja zakho phela ingane mfethu anginankinga phela nokusupport ingane kodwa le ntomane le mina mase uzoqala nini kuyifakela imali ntombazana uzangishela ungiza ngale ntombazana ungijwayeli kabi uqala ukuvakisela ngasebusweni uzoqala nini ufayela ingane imali yo hayi mfethu phela mfethu angaholi mfethu siqala sikhole ngolesihlanu futhi kule fame ihola ngomsombuluko kule fame ayifana namanye amafame manje uzoqala nokufaka imali yengane msobho qhawela kithi hawu mfethu ngizoqala makuphela lenyanga mfethu nami sabele ngihlela into zami phela mina mengasekho emqondweni wami lo muntu lo ingane yakho busuyikhohliwe
Unilahla ama-spam. Bengayikhohlwa uZulu umakhelwane wami kanje ngiqashe nawe. Fusek. Uhamba udonate wena ngama-spam. Lo mfana omncane lo wayekhona cha lo mfana lo esengimkhohlele Wo wena sikhathi udla umngani wami. Wena sikhathi udla umngani wami. Akumele kwenzeke njani? Udla umngani wami, best friend wami, akumele kwenzeke njani? Lahlela umngani wakho kumina. Awu, wasilahlela umngani wakho. Nomngani wakho-ke lo buqashe naye wayilahlela-ke kumina. Oh, kusho ukupheka. Fusek, wondla ingane. Angithezwa kwenzakalani? Awuyondla ingane ingane. Ngakho-ke mina ngambalekela lo muntu. Ngoba kwalowo ngane angani noma ingane yami noma mhlawumbe leyo ngane lena le ngane le noma mhlawumbe Uchaza lesi siphandla wayifaka leya ngane wayifaka ungekho shongani. ngazi ngani phela Iwayi ngagulanga phakathi mokusakuyona yakho. uthando phela ngazi ngani ngoba Ngangijwayele zabe mswaphi, yes? wenza noma yini. Nawe bhuti uhlala eduze wami ngiphazamisa. Yabo lo ngabe sengimbambe ngezami izandla ngijwayela wena. Ngeke inyanga eyaswela uJanuary mina ngodla ingane ngedwa ukhona usebenza. Bugqoya kanjani? Bugqoya kanjani? Ingane yakho usinjani manje wema unje wena? Nkosi yami imanga Uyaxoxa uthuzana la celela. uzulu la kubulutho wena uzulu ngoba phela Hlangana nami noZulu ngizaliswa uZulwini mina. phela sawona yakho phela Ngizaliswa wayikhetha uZulu na. wakhetha yena phela ukuhlula mina ingakho ngakubaleka. Yazi wena uyayisa wena. Wona mfethu ongenze njani mfethu umthanda umuntu wakho yazi uyithanda intomani mfethu wenzela yonke into lo muntu lona mfethu ubefika ngishe rank angitshela kusho into ukuthi kodwa njengoba unginalo 200 lo ngivele ngithi qe nawu 200 awu akantshontshanga ke le mali yami lo sisonana Ngiyangena nini la? kuvele kuthiwa nawu 200 la ngimnika yayizwa lo nto mfethu afike ngide kushodani 8000 lade laphuma alihlabala ngani lokho kuda ngalokho into ezincane encane ekhaya Akuzathanda ufaka mawami kule nto kodwa ngitshela lo ukuthi uyinhlobo nikaPendelo mfethu dodwe intombazana uyaqola nalo wasuka lapho waqoma uzulu mfethu ungangijwayeli kabi wena ungangijwayeli kabi yona mana qhawe lakithi asivele sivale qhawe lakithi thina la esikuzelela qhawe lakithi ukuthi uzosupport ingane hayi ukuthi uzokwazi ukuthi mhlawumbe usivezele ukuthi kanjani umfethu ingane uzoqala nomfethu kuyisupport ingane because ingane yakho nathi mfethu ngizosupport ingane kodwa mfethu phela uzomele mhlambe iqale kuphelele inyanga ngoba phela nami mfethu ziningi izinto mfethu engizenzayo empilweni akuyona yodwa ingane yakho funa uyazi ngamthola ngimtshela ukuthi nginazo ezinye izingane ngicengizala sabanye abantu besimama nabo ngibafakile kwi-budget naye sengizombuyisela kwi-budget ngoba ngikhiphele ukuhlakanipha bakho wakhipha ingane hayi yena kahle mina nangu umuntu wangiqhatha nengane ukuthi futhi ngigcine ngathi ingane yami angisayifocus ngize ngibaleka nje lapha neHillcrest ngabalekisa uyena cause kanti erank mfethu erank mina mfethu bese ngibizwa mfethu musukhuluma izinto engahlangana into ehlangela ukuthi uyondla nini ingane uzoyondla nini ingane and futhi angeke usafaka le1000 bulifaka ngitshela bengiduda akekho umfana osondla ingane nge1000 ngisafaka le1000 bulifaka ngangijwayeli kabi hayi phela ke mfana ke lokho sokuhambela enkantolo phela mina ngishayela itext ngiregistiwe mina kwanamhlanje nje mhlawumbe ngizoxoshwa nje ukuthi uzoqala ku-tax slip yakho ubuka ngoba wanisa imoto yomuntu njengoba ungetaba abashuthi nje la bengingabazi ufike nayo yona inkinga leyo futhi engenzeka futhi ukuthi leli toho namhlanje uba ngilibambi le moto le ngisebenza ngayo ngixoshwa ke ngizoyikhathaphike le mali oyifunayo wena ngazongijwayela mina ngishayela itext ngiregistiwe akunalutho ngisho ungayaphi ngisho iphoyisa ngolwini icala hayi fuseke kusiwena uyakwazi mana qhawe uthi imali yengane uzoyifaka kubani mfowethu usilandelele yonke into mfowethu yabo ukuze singaphinde sibuye size la sizokuvala la yabo erank yabo awukhulume nje qhawe into eqondile ukuthi ingane mfowethu uqala ukuyisupporta then ke angesiphinde futhi kulandele because into esifunayo thina ukuthi mfowethu singakulandeleli yabo mfethu okungcono kodwa mina imali yami ngiyisaya kule ntombazana mina imali cela umkhiphele inamba yama wakho mfethu umnike inamba yama wakho mhlawumbe ngakhathi inamba yamama noma ngikhathi mhlawumbe noma inamba mhlawumbe noma kodwa nje yena ngeke ayithola imali yabo lentombazane ngeke ngihlukumeza intombazane mfethu ngihlukumeza iyangihlaza yangihlaza mfethu usunamanga amaningi wena nayo inamba yama bhale qhawe siyabonga qhawe lakithi yezo inkunzi yami wena yezo konzile gabe yami yezo yezo gabe yami konzile gabe yami yezo hayi ngiyabonga mfethu kodwa ngilethele omunye umuntu lo muntu namba mfethu ngilethele omunye umuntu lento ayenze ikhetho sozoyiphinda la ilindelane manje siyabonga nganami yezo ingene imali engane phela unyaka yangangena ngizobuyela nala makamera futhi ngizobuya ungafuni ukuthi ngiyiphinde ngizobuya siyabonga qediwe manje siyabonga konke kwenzekele
bafowethu nibonile ke konke kwenzeke ekhanyeni safika usisi samsavela shintshanisa nezinamba zonke izinto seziright njengamanje esilinde ukuthi umfowethu mhlawumbe kuphela inyanga noma kube inyanga ezayo bese kwazi ukuthi ufake imali engane sisiwami kunjani nje mfethu ongakuphawula nje mfethu konke lento esesiyigudlile akukho kuningi ukuthi nje ngibonge guys i-support yenu engiyitholile namhlanje and nokumbona kumina the fact avela baleke nje hayi kunginike nje i-closure but ngiyabonga guys ngiyabonga mana and I'm hoping uzoyifaka imali engane ya kodwa kukho konke mfethu kodwa awusho ngani manje ukuthi kanti nawe cela uphume lapho yabona niyaseqisela anisibezeli zonke izinto bafethu bafethu anisibezeli zonke phela khona izinto izinto bese kumele ungayivezi naye beziveza ngoba efuna ukuyifavor Zulu noZulu mfethu umuntu oyisheni lakhe lenki naye nje wachaphara phana umngane wami best friend my best friend ba oqala uzothi uyena hayi vele ngabona hayi uzothi uyena hayi manje mfethu konke lento mfethu uququmezela ukuthini nje mfethu kubantu ngoba egcinele kumele kube isifundo lokho kwenzeka namhlanje guys obaba beingane cela bondle bayebalekela ukondla ingane zabo akekho umuntu ozonondlela guys cenondle ileyo nto nje ibalekile ondlana ingane zenu because mongishiya nengane ngishiya notakule ngane ingane iyabiza i1 mongondla uthi ayondla obayi mina ngi1 ngisafarisho noma wami naye bambe eyeka lapha cela nondle guys mawazi ukuthi nengane ondle msubalekela ukondla mhlawumbe nje estimation mhlawumbe ungasho ukuthi bese nasiphatha kahle mhlawumbe umuntu ongayifaka nje mhlawumbe ubaba wengane imali angayifaka nje ngaba into engakanani noma 1.5 guys kuyaphezulu le ndaba ama1000 guys ubisilabiza amaphepha sayabiza hayi akuhlahli namali mina ngiyayizamela imali yami ingane guys noma ngabe 1.5 guys kuyaphezulu hayi indaba la ukondla ingane ngo700 kodwa kusho phela buka 700 plus 500 something ukara ungalibali iqolo nina nihlangene wayini futhi imali zamaqolo iqolo nje akuhlangene nawo lengane lisedinga medication mali yokhokhe crash Zwide bafethu ayivale bafethu uZwide ngamfollow uZwide production lapha ku YouTube bafethu yona insizwa la esithwebulelayo la ngemumva siyabonga ngane zakwethu ezinhle nezibukekayo bafethu ngabe ke siyavota laphana ke i-channel yethu bafethu inominatiwe ke laphana ke kuma SATMA Awards nge-best traditional podcast or YouTube. So ngiyafisa kakhulu ukuthi ke bonke abantu ke bevote. Ngicela nje kakhulu bafethu ukuthi niphume nonke nivote 150 wakho nje ungabeke usawudla ungabeke usenza lutho ngawo. Ngicela nje ukuthi uphose ivote lapha yana ke ukuze sikwazi ukuthi sibuye nawo le ndondo. Nganza kwethu ke sinawo kumlando impela ke wokuba nendondo ngoba ke enye sayithola iqhamuke eAmerica. So siyacela ukuthi lena yaseline ngizema Africa ngicela ukuthi ke siyithole bafethu amavoti ungawahlohla noma angakanani lapho ngendlela nje uthanda ngakhona ungawahlohla nje amavoti wahlohla nje amavoti ngisho ngabe kuthiwa kangakanani bafethu hlohla nje ngiyacela ukuthi uhlohle qinisekise nje ukuthi uyahlohla nje uyalihlohla nje ivoti uyalihlohla nje ivoti uyalihlohla nje ivoti uyalihlohla nje ivoti ukuze sikwazi ukuthi ke le ndondo sibuye nayo noma kanjani bafethu ngiyacela kakhulu ukuthi ke siwahlohla amavoti uma uvota ingane kwethu ubhala uthi 052 SATMA 19 kule number ethi 32436 ungakhohlwa ukuthi ke uSATMA ungama capital letter SATMA ungama capital letter awafaka ama small letter cause leyo nto leyo ngeke libalwe lo vote leyo so uthi ke 052 SATMA 19 kule number ethi 32436 i-SMS ibinza 150 ama SMS amawala awasebenzi sidalo bafowethu mhlawumbe nje ngosuku uyifakele nje u10 nje ngosuku nje mhlawumbe uthola ukuthi uyifakela nje 10 nje 10 ngiyazi ukuthi lo 10 lo ukhona ozosisa khona bafowethu ngiyacela kakhulu ukuthi qinisekise ukuthi ke uyavota ngokuyimisela ukuze sikwazi ukuthi ke le ndondo sibuye nayo ngoba ke uqhubeka futhi nabantu sibasize la besingakafinyeleli kubona bafowethu ngiyacela ukuthi ngangishayeli ngiyacela nje ukuthi ngangishayeli cause angisabambi incingo njengamanje cause abantu baningi kakhulu abantu abaneyinkinga so uthola ukuthi ke mase bebaningi kanjalo angisakwazi ukuthi vele ngifocus kulabo bantu vele abaphambili so ngiyacela kakhulu bafowethu qhubeke nje nibhale
nibhale nishiye inamba ningayishiya inamba la umuntu uma ne problem eshiya inamba la zobuya kuyena. Siyabonga.